Ibhalwe nguSqiniseko The Prince, isihloko sawo sithi UmkaJobe. Lesi isigcawu seshumi. Nasi isithabathaba somuzi kaJobe kwathi kude buduze nendlu kukhona imoto yakhe uJobe. Phakathi endlini kaJobe kunesiwelewele uMadlome no uMadlomo noPhel bayaphikisana amaphimbo abo aphezulu. Kuleso siwelewele kuphinde kuzwakala iphimbo likaJobe ebathulisa umsindo. Uncipha umsindo. Kuthi isikhashana kuzwakala iphimbo likaPhel ethi let's go darling. Adinwe futhi uMadlomo. Kuphinde futhi kuqala omunye umsindo. Ye wena Maskido uzumbize ngodalini nje sekumnyeni wakho. Sekumnyeni wakho yini? Wakwamsinela wena. Khona ke nje ukuthelwa ngenyongo, wakwathelwa ngenyongo. Naye uphela akayibekile phansi. Inyongo for what? For who? Why? What for? Wena you are so ancient. Ngathi wakukhuliswa ushaka. Amenqaka uMadlomo. Yey wena, uthi ubani oshile? Kuleso siwelewele kuphume uJobe endlini edinekile. Kwesinye isandla uphethe isikhiye semoto yakhe, kwesinye uphethe ucingo lakhe. Asondele emotini yakhe ehambe ekhuluma yedwa ebuya nxapha. Nxa. Indaba yabafazi, indaba yabafazi. Banisicefe kabi lezi zinto lezi. Aha. Uthi uthulisa lo ukhulume nalo. Uthi uthulisa lo uphinde futhi ukhulume nalo. Hey ayikho indaba yalento le. Hayi suka man. Kuyacaca nje ukuthi umuntu ufanele ephinde ethole omunye umfazi. Athuswe yiphimbo elikhuluma emva kwakhe. Angizwanga Jobe. Aphendula ikhanda uJobe uMansele. Hayi man, yini wena? Ungithusilana. Awusho njengoba usuyimisele nje kangaka uyaphi? Ajikele ngale kwemoto uMansele. Ngihamba nawe, vula imoto ke. Kusenjalo lukhala ucingo likaJobe. Endlini kuphume uPhele ehamba egijima ehleka elandelwa uMadlobe. You can't keep up granny. Lapho uMadlomo naye ubambe isikhethi sakhe wasibamba nci maqede lapho washesha walandela uPhele. Hey, shut up nina man. Hello. Iphimbo elisecingweni. Olishadi. Bhekani sithole lo. UJobe asuse ucingo endlebeni alibuke. Kubhalwe inamba angayazi. Aphinde alibuyisele endlebeni. Wensizwa wasungigagula kangaka ngamagama amonke asepasini yini? Uba wena. UMansela umile lana eduze kwemoto ulokhu ekhomba uJobe emqhweba emshayela izimpawu ezithile zokuthi akavule imoto. Lapho noPheli noMadlomo balokhu bedonsana lana eduze kwaMansele bekhulumela phansi. UJobe ngesandla abahebeze bonke ngomunwe ebese ubeka emlonyeni okunguphawu lokuthi abathule. UMansele ezibe izimpawu zikaJobe kunalokho eshaye zakhe izimpawu ayibhekise kuJobe athi akavule imoto noJobe amzibe. Mina angikuzwa wensizwa kithi angazi noma ulayini wakho udonsa kahle yini. Awuphinde futhi uthi ubani? Kuthi ukuthuleka lana ocingweni axwaye uJobe. Awu leshadi awungiyezwa amngene emlonyeni ngokushesha uJobe. Eh, lalela la wensizwa kithi indaba yakho yokungigagula ngegama mina ngumnomzane phela ungalokhu ungigagula ngegama wena nje into okumele ungabe uyayinza ngabe ungibiza ngesibongo thani Jobe kuphinde kuthulakale lana Asondele uPearl ame phambi kukaJobe ebese emphulaza esihlathini elokhu edlalisa intshebe kaJobe lena ephungulwe kahle ebese ekhomba imoto. UJobe emamatheke kancane akhombe imoto ngokhiye. Ubesethi ucindezela inkinobho ethile uJobe ngesikhathi ezwa iphimbo likaMadlomo libamba isandla sakhe lesi sinokhiye efuna ukumphuca ukhiye. Adluntula ingalo uJobe ebese ukhiye ubamba ngqi. UMansele ashaye ihlombe kabili aphendule ikhanda uJobe abuka uMansele. UMansele akhombe imoto enze izimpawu zikakhiye ebese ekhomba imoto. Vula imoto. Amonyuke uJobe kubona ahlehle ahambe njalo aze ayoma ngasesangweni ebese ebanikeza umhlani bonke laba. Usekhona? Cha. Ngikulalele. WeJobe. Ungilalele nani? Awukahle. Akumina mhlasimpe ngabe imina olalela wena. Okokuqala nje awakazisho ukuthi uba wakuphi futhi ufunani. Mina ngifuna wena ungilalele. Njengoba unamuza nje ngikulalele ngithini? Akekho mhlasimpe umuntu osile engakhuluma naye ngoba phela wena hayi ngeke hayi is not make sure la ku. Hey uyeyisa wena mina nawe bengifuna sikhulume njengamadoda kodwa ke ngiyabona ukuthi awufuni sikhulume kulungileke sesiyokhuluma uma usufuna umngakho uthi umngami wenzeni luvaleke ucingo.